Jesu Kristu uyinkosi. Ngiyabingelela baba nomama ngegama likaJesu Kristu waseNazaretha. Hey, ngizobonga amandla kaNkulunkulu angithwalile ave angiweza ngawela ngaphaya kodonga obelumile phambi kwami. Sengithi ngiyakholwa kodwa bekungindluleki kuleli donga. Udonga lwenzondo. Ngiyabonga kakhulu bazali bami. Usho ukuthi kunomzala wami ebengine grudge naye. Ngimbambe ngenhliziyo soloko. uJesu Kristu inkosi, siyambonga uNkulunkulu Baba kakhulu, ngiyabingelela. Siyambonga Nkosi yami ngey'fundisa asiphe zona. Siyabonga kakhulu Baba Nkulunkulu, siyambonga Baba Nkulunkulu, Baba siyambonga ngendlela eyisimanga. Sibonga nje nangabantwana ade bekhona, ade uzwa uma ngabe usuhleli ulalela ubabuza, uzwe ukuthi hayi bayezwa. Kumnandi-ke ukuzwa ngoba le nto uhamba nayo noma ungayiphika-ke mhlawumbe, kodwa uhamba nayo libe lihambe evukeni. Ziningi nazi izinto ezayikhulunywa kuthina ozwa manje ukuthi hey, yazi ngampela le nto yayikade iyiqiniso. Osezwile nje ngampela usuke esehamba nenxeba. Siyambonga uNkulunkulu, ubeza uthi hayi bayezwa lokho okukhulunywayo. Sibonga nangendlela yokukhonzela Baba ezingeni esikulo. Cha, kwaze kwakuhle usilingi. Hayi mina Baba ngolesihlanu nje ngikhonze kanzima ngampela. Bengilibele ngibuka lo silingi. Ngithi hayi bo, wazwa wami uhle usilingi. Yazi Baba ngibuka ukuthi usilingi onje abantu bajwayele ukufaka emizini yabo, hayi endaweni yokukhonzela. Kodwa Baba ukhethe wena Baba ukuthi ufake endaweni yokukhonzela. Siyambonga uNkulunkulu Baba, angazi mase kunama-charge kube sekunjani. Kuhle ngendlela eyisimanga. Siyambonga uNkulunkulu. Sibuyisela udumo lonke kuyena. Sithi ufanele ukubongwa nokudunyiswa. uJesu Kristu inkosi Baba. uJesu Kristu inkosi, ngiyabingelela ekhaya leZwi, ngiyabingelela nasentabeni yendlu kaNelelwa. Ngiyabingelela ubaba wethu bamtsibande benoma egameni likaJesu. Sithi uJesu Kristu inkosi. Baba, ngithanda ukuletha ubufakazi ukuthi ngempela uNkulunkulu wakho uyaphila futhi ukhuluma iqiniso, futhi uyasithanda, futhi uyafisa ukuthi sifinyelele ekhaya ezulwini. Izinto esifundiswa zona la ekhaya leZwi angeke sazithola ndawo. Ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu. Kunalezi ntshumayelo lezi okade uzenza iy'mfundiso. Ngicabanga ukuthi mangayona inyanga endlule ile nyanga iqala kade ukhuluma ngey'ntandane Baba, waze wasitshela iqiniso, waze wangigeza insila. Ngingakhulumi ngabanye abantu, angiyikhulumele mina. Waze wangigeza insila ngoba iqiniso kwesinye isikhathi liyababa kodwa liyakhulula, likuthathe likufake ekhaya ezulwini. Ubukhuluma ukuthi abafelokazi bayashada, kugcine kuhlukumezeka iy'ngane ngenxa yey'nkanuko zabo. Iqiniso elimsulwa lelo lishoyo ngoba nami ngadlulela ubaba wasekhaya eminyakeni eminingi yadlula. Ngangisheshe ngashada, ngabona kuyisinqumo esihle ukuthi ngiphinde ngishade. Ngiyayi-experience lento oyishoyo ngoba ngampela ekhaya isuke isikhona leyo division, especially mase kukhona nabanye abantwana balomyeni usuke usushade naye. Baba, siyabonga ukuthi uNkulunkulu wethu ufuna ukusipha i-wisdom and understanding
sizibona amaphutha ethu sisasemhlabeni silungise. uNkulunkulu wakho ngiyamhlonipha, ukhuluma iqiniso elimsulwa. Baba, qhubeka nathi noma ngakubuhlungu, kodwa kukhona la kusiphilisa khona. Ngiphilile, ngilulanyisiwe, ngiyabona emaphutheni ami, ngiyalungisa la ngingalungisa khona. Sesicela uNkulunkulu nje ukuthi aqhubeke nathi endleleni. Baba, siyabonga. uJesu Kristu inkosi, amen. uJesu Kristu inkosi. Baba, ngiyabingelela egameni likaJesu, ngithi uJesu Kristu inkosi. eKhaya leZwi, intaba yendlu kaJehova, ngiyabonelelwa. Ngicela nje Baba ukumbonga kakhulu uNkulunkulu oye wasisindisa. Bekunesphepho esikhulu la eKhlenko, kwamoshakala nje izindlu zamosheka. Kuningi nje okwenzekile, kodwa nje siyambonga kakhulu uNkulunkulu ukuthi akuzange kulahleke emphefumulo. Siyabonga kakhulu imikhuleko. Siyambonga uNkulunkulu nje osilondolozile. uJesu Kristu inkosi, amen. uJesu Kristu inkosi. Baba Nsibande nomama Khaya leZwi, entabeni yendlu kaJehova, kuyabonelelwa. Ekuseni ngiyambonga Baba uNkulunkulu ukuthi siyaphila. Ngicela ukuletha ubufakazi bokufakazela ukuthi ngempela uBaba Nsibande wakhethwa uNkulunkulu ukuhola eKhaya leZwi. Ngaphambi kokuba singene emkhosini bengenalwazi songena emkhosini. Mina ngokujwayelekile ngenza nje iparishi lamahewu, ngawapholisa. Ngithe ngiwapholisa kwase kufika enhliziyweni yami ukuthi angivule ifoni yami ngibheke ama-messages ey'nkonzo nemikhuleko ngokunjalo ebaba asithumelela yona sonke isikhathi. Uthe uma ngibheka ngabona ukuthi hawu, inkonzo yabasha iyangena, ubaba ucela ukuthi abathandayo bangene emkhosini. Siyaqala kusasa. Lesikhathi mina ngiyaguvuza, ngihleli nobaba nje la ngiyaguvuza, ngiyapholisa iparishi. Ngase ngithi-ke mina, hawu baba, kwangcono, sizophuza nanka amahewu njengoba sizongena emkhosini. Hhayi-ke, ngase uma ubaba esechaza into ey'phuzwayo, bengiqala umuzi uBaba Nsibande echaza izinto ey'phuzwayo uma singena emkhosini, ukuthi iyokho isipho, into eshubile, cha, amahewu. Yazi enhliziyweni yami ngavele ngabona ngathi mina, hawu, kanti ngempela akayikhulumeli. Lokhu ngikushiswa ukuthi uma ngabe kukhona ongabazayo ngempela ngaye, hayi bandla akacabange kabili, ngeke. Njengoba ngangikhuluma ngaze ngatshela ngisho ubaba bathi bababuka senza amahewu. uJesu Kristu inkosi. Ngiyamngelela kubaba nomama, ngimngelele bonke abazalwane in the mighty name of Jesus Christ. uJesu Kristu inkosi. What a mighty God we serve. Baba, I'm amazed. I am overflowing for the food that you received at the youth seminar. Baba, ngumbonile uNkulunkulu ekuthwala throughout the services, throughout from Friday. Baba, ngimbonile Baba ekuthwala preaching 7 services. Oh, Baba, siyambonga uNkulunkulu. Wow. God spoke in a mighty way. Mina ngizwile Baba. It was so powerful. Siyambonga uNkulunkulu kakhulu Baba ngawe. You are such on fire for the Lord. You are so giving yourself to the Lord, being used by the Lord. Siyambonga kakhulu uNkulunkulu Baba ngawe. Siyambonga uNkulunkulu konke nje kezekile throughout the services. Siyambonga uNkulunkulu nangoma nabo bonke abazali besizile bephekela abantwana baNkulunkulu. Baba, siyabonga kakhulu konke nje kenzekala entabeni likaJehova. Ngiyabonelela. God is doing wonders. Oh, me, I was just praying. I just wish I could just fly and just come there and just be in the presence as well. But I was listening and I'm just overflowing. I'm just worshiping and I'm just praising God for what I've just received. It was really awesome. Baba, siyabonga kakhulu. Oh, God is doing wonders in entabeni likaJehova. Ngiyabonela. My heart is just so full of abazalwane abaphumayo for hearing the truth, because God is speaking through you, Baba. God is really speaking these days, Baba. Siyabonga kakhulu. May God continue
lifting you up. May God continue being with you, protecting you and Mama. Siyabonga uNkulunkulu, I really appreciate. Oh, what a mighty God we serve. Baba, siyabonga kakhulu. We really received. I'm full. Mina ngizwile Baba. Ngizwile uNkulunkulu ekhuluma neyami impilo throughout the services. And I am prepared to stay. Ngihlale kuwe ngimdumise njalo. Nkosi yethu. Baba, thank you so much. We love you. We love you. We love you. Our spiritual parents. May God continue strengthening you. May God continue keeping you until He accomplishes the purpose He has for intombi kaJehova bebonela naseKhaya, uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi kuze bephakade. Amen. Jesu Kristu inkosi. Jesu Kristu uyinkosi baba. Baba ngicela ukuthatha leli thuba nje ngizwakalise ukubonga kakhulu uNkulunkulu umusa asenzela wona, ngoba ngangicelile kubaba ngodadewethu uNonhlanhla Madondo o-admithiwe e-ICU eMpangeni Melomet Hospital. Baba siyabonga kakhulu, akasekho emshinini ngoba ubengasakhona ukuziphefumulela, ubephefumula ngomshini. Bamkhiphile baba emshinini, noma ke esekwi oxygen, kodwa lesi simo ebesithusa kakhulu. Uya improve kakhulu, ngingakhona nokukhuluma naye izolo. Ngijabulile kakhulu. uNkulunkulu siyambonga kakhulu baba. Nani uNkulunkulu baba nisasikhulekela ngimkhuleko yenu. uNkulunkulu aqhubeke njalo baba, anibusise. Siyabonga baba. uJesu Kristu uyinkosi. Ngiyaxolisa kakhulu baba ngokudilitha. uJesu Kristu uyinkosi. Baba, bengisacela nje ukubonga kakhulu ubaba uNkulunkulu ngey'nkonzo zabantu abasha. Siyambonga nje kakhulu baba, nathi sisekhaya sifundile salalela. Ngisazoqhubeka ngilalele baba iy'nkonzo. Ngiyambonga kakhulu baba uNkulunkulu ngey'fundiso osifundisa zona ezinamandla baba. Iqiniso nje olukhulumayo. Siyambonga kakhulu baba uNkulunkulu ngawe. Baba, ngicela nje ukudlulisa ukubonga kubaba uNkulunkulu kunomama wala emndenini ekhaya la kaMdletshe ojwayele baba ojwayele ukuthi angakwazi ukuyithengela ukudla. Uyahola, uhola imiholo emibili, kodwa nje inhliziyo yami kuyayihleze kuyithinta kakhulu indlela okwenzeka ngayo. Uvesane ukuthi noma kuphela inyanga kade eyohola, kodwa abuye aphethe izinto, igrosa encane, izinto ey'ncane zoshekhazi, angakwazi bese eyahlupheka, uthola ukuthi inyanga yonke kusukela inyanga iphelile uhambe ephume ngene ecela. Manje lento bingidla kakhulu, ngide ngimkhulekela ngikhuleka. Ubaba uNkulunkulu ungenzela umusa nje ukuthi ngambona kukhona abantwana bakaNkulunkulu abade bemlethela ukudla, bede bemlethela. Ngiyambonga kakhulu baba uNkulunkulu baba, ukuthi imikhuleko yethu nami ngiyisoni, kodwa ngiyabuka ukuthi uyawulalela nami wami umkhuleko. Ngiyambonga kakhulu baba uNkulunkulu. Kakhulu baba ngiyabonga ngey'fundiso oy'tshalayo ngisho kubantwana bethu baba, kubantwana abancane. Ngimbona ubaba uNkulunkulu bahamba ibanga elide empilweni yomntwana wami uMthobisi. Kakhulu nje ngicela ukumdumisa, ngimbonga ubaba uNkulunkulu ukuthi uphumelele unyakeni wakhe wokuqala esikoleni. Ngiyambonga nje kakhulu baba uNkulunkulu. Ngiyazi ukuthi lokho okwenzakalayo bengeke kuze kwenzeke ngokuhlakanipha nangokuqonda kwethu, kodwa kuwumusa asenzela wona ubaba uNkulunkulu. Ngiyambonga nje, ngiyabonga kakhulu baba, kakhulu ngibonga impilo yakho mfana wami engibonayo ukuthi baba ngey'fundiso zakho ngiyabona ukuthi uhamba ibanga elide nobaba uNkulunkulu. Ngisho esikoleni ngiyambona impilo abuyile, njengoba ebuyile ukuthi uphile impilo yokufunda izwi, impilo yokukhuleka ngey'khathi zonke. Kodwa baba ngiyazi ukuthi lokhu akakufundiswanga yimina, ukufundiswe nguwe baba. Ngiyambonga ubaba uNkulunkulu baba ngawe ngey'fundiso zakho osifundisa zona. Ngithi nje uJesu Kristu uyinkosi baba, uJesu Kristu uyinkosi. Amen.